Sanibona, uyabona umuntu osahlanganisa impilo, osewumuntu osazama, umuntu osachuma connection, umuntu osabuza kubantu ukuthi baphumelele kanjani njengoba belapha, ungajaha ukukhomba abantu ukuthi bathwele. Ngoba zizohlangana nawe izinto zakho bese kuba kuhlungu. Awukwazi ukuthi uwumuntu oyithandayo imali, uwumuntu oyisebenzayo imali, uwumuntu osaplano no connection, osazama impilo, bese kuba khona abantu osubakhomba phambili ukuthi bathwele. Ungakazi ubone noma bathwele ngempela yini, hayi ukuthi ukuthwala akukho kukhona. Kodwa sekusukela noma bani la emhlabeni nje la eSouth Africa akasekho umuntu okuthiwa nje loyana ucebile nje akomdanti. Bonke abantu bayanukwa ngoba abantu bafuna ube njani, ube ne tuck shop ewayo, bafuna ube njani, ube nebhusha ewayo ebhuza impukane, bangathenga abantu uright. Kodwa zingaqala into zakho yisheshe nje, kusuka umuntu nayo oyiphanta osazama atshela abantu ukuthi wena uthwele. So umuntu osayihlanganisa impilo, ungakujaha ukuthi abantu bathwele ngoba mhla kwaphumelela wena sebeqala bekhomba wena ukuthi uthwele, kuyoba kuhlungu. Usufuna ukuchaza ngamanye amazwi, izimo zomhlaba ziyaficana, izimo zomhlaba ziyalandelana. Sekusiyothi lapho usuqala uba ney'nkomo ey'ningi, yini usube neziko elihle, waba ney'mbuzi ey'ningi, siqale thina esiseceleni esilamana nawe sithi hayi leya ndoda isilithathile idlozi sithwele. Ungathi usewumuntu oseyiphanta bese ukhomba abantu ukuthi bathwele ngenxa yokubona iy'nkomo zabo ziningi ney'mbuzi, noma ubuka impumelelo yakhe umuntu, ngoba la emhlabeni akasophinda abe khona umuntu osebenze kanzima. Nawe njengoba uhlanganisa nje wenza nemisebenzi yogogo nomkhulu le edinga ukwenziwa, ufuna wazi mase iqhuma izithelo zakhona kade uhlaba phambi kwethu, siyoqala thina bomndeni sithi lezi inkomo ade okuyihlaba bethwala ngazo asisaye emcimbini. Ngisho ngabenza umcimbi wokubonga, ngisho ngabenza umcimbi wani, bayaqala bakweni babaleke. So nawe ukubalekele ukuthi kukhona umuntu ophumelelayo endaweni noma emndenini bese uthi uthwele usaphanta nawe ngaphandle mawazi ukuthi hayi le mpilo okuyo nje imile, usuyemukela ukuthi wena u0, awunalutho, awunamali, awunamoto, kulungileke, ungabathuka kabantu. Kodwa ukuthi nawe uyahlanganisa, uyabacinga o-connection, ngoba uyothi ube nenhlanhla nje uthola connection wenkampani thizeni kamasipala kwahulumeni, uthola ithenda, izinto zakho ziye phezulu, siqale sikukhombe thina sithi usuthwele, uthi uhlaba inkomo yokubonga sithi usuthwele, asisizi, ubuze uhlungu. Ungathi uwumuntu oyiphanta sheshe ubajaje abanye abantu ukuthi bathwele, ngoba la emhlabeni njengamanje akasekho umuntu abantu bemncoma nje bethi hayi usibani bani le nkampani yakhe ama-security imbeke kwelinye izinga, uyiqale emncane nje bese hayi kuthiwa nje ukhuphukile, uthathe lento ayinabungozi. Uwumuntu oseyiphanta ngoba nakhona ekhaya nokulungisa umsamo kuyayiveza inhlanhla, ngoba umuzi nomuzi unemali yawo, umuzi nomuzi unomcebo wakhona, indlu nendlu inomcebo wayo. Ungathi wena ube nenhlanhla wasuqhumbuza lo mcebo wakini bese siyakunuka thina, kuyoba buhlungu. Kujwayelekile nje abantu ukuthi umzwethi umuntu sihlushwa u-anti lapha ekhaya, u-anti impela hayi sesiqedile, hayi u-anti uyathakatha, hayi. Kodwa nawe uwumuntu wesifazane, u-anti already ukuthi nje iy'ngane zabafundi zisencane lapha ey'khula khona seyiqala zithi u-anti uyathakatha, kusuke sekubuhlungu. Uwumuntu kukhona into oyibukela kude kanti iyeza kuwe, kufana noma kuthiwa nje umuntu la ekhaya, wena osukhulile, wena omdala, ziyajika iy'ngane zabafowenu zikhale ngazo zithi impilo yethu imile le ndoda. Ngisho iy'tetasi zazo eziyiphostayo, wafa baba ngesandla somuntu, wahamba baba wami ngabe sikude, mbomvu wami ngabe sikude, waye bashashe abantu abahlakaniphile base bekubulala. Usho kuwe wena mfowabo kalo mbomvu, ukugade ukuthi izinto oyikhuluma nabantu ugxeka zingabuyi kuwe kusasa, ngoba mhlase sithi uthwele kuyoba buhlungu. Uyiphanta nje, uwumuntu osahlanganisa impilo, refrain from saying ukuthi abantu bathwele, ngoba mhlase athi kuthwele wena kuyoba buhlungu kakhulu. Siyabingelela ngenza ukuthi ecela uqala ungena kuleli khasi lethu, cofa subscribe button le channel yethu. Ingane zakwethu-ke lana kumkhwanazi-ke usho indaba enkulu ukuthi-ke ungabojaja abanye abantu kanti yakho impumelelo iyeza. Mina-ke nawe-ke bengathanda sihlangane laphana kwi-comment section sizobhola ku-2010 ingalolo daba, ungakhohlwa ukucofa subscribe button. Danko.